online radio. The online radio that makes you happy. Inkezo. Uvulele amaphoyisa icala uMaskanda owasola ngokumshaya ngenduku ngale edlule ngesikhathi ebuye ukocula edolobheni laseMthatha eEastern Cape. Nginibelele iphinde futhi namukele le channel ehamba phambili kezo mina uveze ngituthu ngakhumalo bathi ilasibona amagumede mhlabe emakuthi usemusha like kanso phinde ngicela nje ukuthi uyasubscribe ungakhohlwa ukucomment nokulike kanjalo futhi nokushare okuyikhona okukhulu kunakho konke. Uvulele amaphoyisa icala uMaskanda wasola ngokumshaya ngenduku ngale edlule ngesikhathi ebuye ukocula edolobheni laseMthatha eEastern Cape. Ngokusho kukaMzwandile ephithiza thuso odaba kwaNongoma ubephuma lapha bekade becula khona ngesikhathi adlula abakasidlodle bamthela ngesibhaxu. Uchaza ukuthi bekabuya uyocula edolobheni laseMthatha eEastern Cape ngenxa yokuthi umuntu bese ekhathele suku uyocula futhi ke ubesazobela khona ekseni banqoma ukuthi baphumela egarage elisedolobheni. Bathe ke basahlezi kwaqhamuka imoto yamaphoyisa yama ngasemotweni yabo kwahle ke iphoyisa elilodwa labuza ukuthi yini engaphansi kwemoto. Utheke esaqalaza ukuthi yini ekhonjiswa iphoyisa angazi ukuthi yini lena abamshaya ngayo. Weza nje sokuqhuma isibhaxu nje angasazi kwavele ke kwamnyama amehlo wahenjela nomqondo kubalisa uphithize lapha neqhuba ke uthe amaphoyisa wazange amhlome eminye imibuzo ubeze nje engomato ngaphansi kwemoto kwaqhuma induku. Emva kwalokho amaphoyisa amshayela umata angawazi ukuthi awazange futhi abanike nethuba lokuthi baphendula kwala ke noma sebememeza besho ukuthi ungumculi yena bezocula lana nasi izispeaker zakhe emotweni kwahlangazimuka nomoya ukukhala lapha uphithiza. Ngokusho ke kukaphithiza umata bamshayela wona wafaka iphara ngaphansi kwemoto ngesikhathi ke beyothenga ukudla. Iphara la liphethe umata elafica umshayela emotweni lacela ke imali walinika u20 lapho ke elashiya khona umata ngaphansi kwemoto. Eqhuba ke uthe ubese esibhedlela eMthatha washawa imali eseni kumanje isola kaliboni linongwengwezi. Udalele ukuthi ke ngesikhathi yovula icala estation samaphoyisa eMthatha ayengafuni ukumsiza. Uthe sayovula icala estation samaphoyisa bavele bamhleka bathi ke akashi inombolo lemoto ayihamba amaphoyisa wathi ke akazibonanga izinombolo kodwa ke amaphoyisa ngawokhomba bathi cha ukusebenza kanjalo kufanele awazi amaphoyisa namagama enenombolo lemoto ukuze bamsize ukuphetha uphithizo. Ukhulumela aba-Independent Police Investigation Directorate iIPID ophiko liphenya ukuziphatha kwamaphoyisa uNkosazana Stuping uthe belungakafiki ezandleni zabo udaba olunjalo lukafiki ezandleni zabo bocela umnumzane Thusa thinto ophiko lwabo abike udaba lwakhe ukuze bazolisukumela kuchaza lapha okhulumela abaphethe amaphoyisa bafethu izona ndaba ezihamba phambili kwesenkezelo luthi lapha udaba lomculo uMaskanda oshawa ngamaphoyisa waze wavaleka amehlo. Wona ke mhlambe kuthini kwakho ukuphala ngaludaba solujwayelekile indaba ezifana nalezi lapho kuhlukumeza khona abaculi bakaMaskanda. Uzokhumbula ukuthi enye insizwe sike sabeka ngalapha nomculi ewale phansi uphongo lugovozile naye futhi washawa ngamaphoyisa angazi lutho. Namhlanje luthina lwakho ngalolu daba siphinde futhi sihlala comment section ukungixoxela kabanzi ukuthi luthina lwakho ngalolu daba. Mina ke sengiphuma kanjena kodwa ke ngiyabuya futhi kwivideo elandelayo ngesikhathi esilandelayo kwakho ukusubscribe nibe nosuku lomnandi ngithanda kakhulu.